Everything is working out for me. Everything is working out for me. Everything is working out for me. Working out for me. Working out for me. Everything is working out for me. Everything is working out for me. Everything is working out for me. Working out for me. Working out for me. Everything is working out for me. Everything is working out for me. Everything is working out for me. Working out for me. Working out for me. Konke kusebenzelana nam. Konke kusebenzelana nam. Konke kusebenzelana nam. Konke kusebenzelana nam. Sanibona. Hello. Imingela namhlanje kuyiviki elisha namhlanje ngizothanda ukuthi ngaphambi kokuba singene esifundweni sanamhlanje niyazi ke asilindi la silinda abantu abazojoyina wonke umuntu osificayo usijoyina ngendlela ngoba umuntu in time ngokungena kwakhe la ngokwesikhathi sakhe ngokwe timeline yakhe. Ngiyathemba abantu bebe nempela sonto enhle nami ngibe nempela sonto enhle kakhulu. Ngaphumula kahle ngagcwalisa amandla kahle nje kwaba mnandi. Kulezi zinsuku ke ezidlule besikhuluma kakhulukazi ngo-correspondence. U-correspondence uyangimangaza everyday ngithi ngisathi ngiyabheka entweni ngithi no le ngingayishare as into singakwazi ukuthi yabo sifundisane yona mhlambe uyayibona around wena kodwa mhlambe awukwazi ukujula kwayo njengezinto nje eziphathelene nendelinga. Ngesikhathi esikhuluma ngomthetho wendalo we-correspondence wokuhlobana lokho ngaphandle kukhuluma nami nalomzimba wami nalokho kwenzeka kimi ngaphakathi. Sikhulume ngama-signs like impawu esizibonayo ngabe ama-stop sign, kungabe ama-triangle, kungaba ama-circle. Kanti namhlanje ngithanda ukuthi ke sibheke i-circle njengesifundo esiseceleni esingaphathelene nomthetho wendalo wanamhlanje esikhuluma ngawo njengoba sihlezi senza ke ensukwini namhlanje kodwa sikhuluma ngomthetho wendalo wesihlanu la esibheka khona isiqi i-rhythm. Umthetho wendalo okhuluma nge-rhythm. I-rhythm endalweni sobe sibheka namhlanje ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuthi principle of i-rhythm noma isiqi noma umjikelo uhlelo lomjikelo. Sobe sibheka lokho ke namhlanje. Ngaphambi kwalokho ke ake sibheke ke indilinga. Ngabe indilinga isho ukuthini ke ngama esoteric meaning noma ngolwazi lwakudala lolu thina sifuna ukuthi soliqonde sisebenze ngalo. Siyibheka indilinga ngake ngenza isibonelo futhi ukuthi uyabona ukuthi manje izindlu zethu zo4 corner zo6 corner uma nje use Eastern Cape ku rare manje ukuthi round abakho okanye izindlu zabantu abadala ezakho zibe round njengala eKZN. Ubona o6 corner abaningi kanti lokho akuyona indlela yesintu noma indlela yethu esasenza ngayo ngakudala. Into efike yaba yi-trend njengoba ama-trend emangaka. So ama-trend ngokuba khona kwawo akuyona mistake. Sobona kodwa mase singene la isifunda khona ngomthetho wendalo malungwana nayi-rhythm yokushintsha kwezimo ke nemjikelo ke yempilo njengoba injalo. Sibheka kakhulu ke lokho kodwa namhlanje ke sibheke just round shape nokuthi why round shape njengoba thina bese usebenzisa nje njengabantu ukuthi yindaba round shape. Njengoba manje ungeke usavele wakho round nje ukuthi nje ngizohlala kona ngaphandle ke uma wasemsinga ngoba thina lemsinga esihamba phambili ke ngalezo ndawo zokwakho round bakhulu abahle angazi ke ngaseyindaweni zasemakini ngisho mina indawo yangakithi ngitshela ngeyangakithi engiyaziyo ukuthi wow round bala kusawo round nje impela nje ungahlala kibo kube mnandi. Okay. Kanti ke uround ke umele ubunye nokuhlangana. Indilinga ayinaqala ayinakuphela. Niyayibona ukuthi indilinga
like iseko wena wabona le ring light engikhanyisayo lapha ngemuva ayinaqala ayinakuphela nje ihlezi nje ithi iyahamba iyiseko imeleke ngokolwazi lwasendulo uNkulunkulu noma umkhulu womkhulu lo odale konke the creator umdali noma umthombo oyedwa wazo zonke izinto ezikhona ke konke kudala ke futhi kuyahlanganiswa ngomjikelo owodwa wokuphila oyiseko iseko iyasetshenziswa kakhulu empawini kakhulu yeinkampani ngingayiveza nje kancane ngoba isithombe sakhona sikhona uma ubheka nampa o-VW nampa o-Pepsi nabo Vodafone maningi uStarbucks akasebenzisi kuphela inkomba leya useko kodwa usebenzisa nezinye ezingaphakathi uma ubuka nje uphawu la Starbucks lone symbolism ejulile ubuka uTimberland akasebenzisi iseko kuphela kodwa uphinda asebenzise ngisho nesihlahla esisho ukuthize kuwe kwisayiki yakho kodwa wena you don't know kodwa ke asikho lapho nganza kwethu sisabheka nje isibonelo leso sokuthi sisetshenziswa kanjani wena ke mawula kule live le ufunda izinkomba zezimpawu mawuqala ibhizinisi njengoba vele lokho kuzoba impilo yakho kusuka manje kuya phambili sebenzisa umthetho wendalo ngendlela elungile ukucommunicate necustomer base yakho noma nama client wakho ungawadeceive ke wena ukhuluma okuhle nawe uma nje umuntu omnyama ukule live ufuna uqala ibhizinisi yazi umthetho wendalo yazi izimpawu nezinkomba ezikhuluma nepsyche yabantu ungazange uzusho lutho ngoba ibhizinisi lakho awuzuhlezi ulimemezela ku TikTok live uthi ngidayisa lokho ibhizinisi lakho kufanele likhulume namuntu ungazange uzusho lutho ungazange uzokhulume lutho ngomlomo wakho asiqhubeke ke sibheka indilinga ke okunye ke okumelwe indilinga inganza kwethu njengoba ubona indilinga nje imela ubuqotho nephakade njengoba indilinga ingapheli imela ubuqotho imjikelezo nephakade iinfinity lokho ongenamkhawulo okungapheli ukuphila ukufa nokuzalwa kabusha kusemjikelweni nje njengawususona nje isiqondiso esiqondile yonke into isemjikelweni umuntu uyazalwa uba ingane uyakhula uba isalukazi umoya uyasuka lana uyahamba uyothola omunye umzimba omusha uzalwe ube ingane umjikelezo nje lowo into engapheli isibonelo ke nje nasa sibhalwe lapha ezansi njengesimo sezulu ihlobo wabusika into sohlobo nenkwindla ke nje ziyabuya njalo angeke lokho uzokushintshe uthanda ungathandi umuntu oshintshayo la ithina ngoba thina ingqondo zethu sifaka umqondo ethize ukuze sicabange ngendlela ethize kodwa ke so ixolela ngoba one day kolunga konke kanti ke indilinga leya ke imele ukuvikelwa nesikhala esigcwele ke ezinkolweni zasendulo abantu babedweba indilinga ukuzivikela ngaphakathi kubo inikeza ke isikhala esigcwele ivimba amandla amabi futhi igcina amandla aphezulu engaphakathi wena nje owabona thina sidlala imidlalo yakudala niyakhumbula amazidlala sidweba lapha indilinga singene phakathi uthi usufikile ekhaya lokho kwakuyimidlalo eyayisiza ukwakha iprotection yamandla akuwa ngaphakathi kodwa wena uyitshela ukuthi uyadlala awazi ukuthi wawudlalelani ingane zethu isayidlala lezo zinto cha ingane zethu isahlala endaweni la zikwazi ukudoba khona indilinga cha ngaphandle kumase sizozenzela imidlalo ngisho imidlalo yezingane khona manje ingane ezifunda kuma primary school edlalayo oyibuka mangabe idlale kukancane kube khona ama ring kuphela sekukhona ngisho ama squares leyo mdlalo influenced ya manipulator ngoba inhloso ukukhuluma nepsyche wena utshela ukuthi ingane yakhe yesikoleni iyofunda ingane yakhe iyofunda yonke into ezoyigqilaza I'm sorry I need to blow my nose always bethuna okay kodwa ke sidlule lapho ke indilinga ke esinye isibonelo sayo mangabe ubheka
ihalo nike nibone lapha mawubona izithombe zaJesu nalezi ezindala nalezo suyibuka manje zilapha zinehalo ebekwa lapha ke enhlokweni noma ke ekhanda ngikuyibona. Leyo ke imele ke kona lokho ukuthi usuke uziprotecta lamandla ngaphakathi uvikela lamandla kuwe ngaphakathi ngayo indilinga njengoba sasihlala isikhathi eside endlini zo round lokho kusho ukuthi ngokungena kwakho endlini yaka round uvele usuvikela lokho kungamandla kuwe ngaphakathi. Manje thina izindlu zaka round sesiyayivakashela iningi lethu esitshela ukuthi siphucuzekile izindlu zaka round sesiyayivakashela siyibiza ngisho nanokuthi izindlu zabadala. Uhamba uye khona ka round nje wakini ugcina ngoba kunomsebenzi ngoba uhamba uyobheka ukuthi utshwala sebungakanani mawuthonile ngale kwalokho nje ayikho into ekujiba endlini yaka round ngoba wena uhlala kule ndlu le enhle yabo ewu4 corner ewubanibani ne design enhle le ekungeyona kodwa round ngoba round sewuyawuvakashela. Okay, iphinde ke futhi ke imele ibalance nokuphelele. Indilinga ke inobulinganiselo ophelele wonke amaphuzu aseduze neflag lengaphakathi yabo imele ukuzwana komoya umzimba nengqondo okuphelela kwangaphakathi. Ngiyadlula nje ngithi halamuzi la ingane zakwethu futhi namhlanje ngikholwa ukuthi sizohlala isikhathi esideke. Kanti indilinga ke iphinde imele amandla esifazane ubunqabavu noma ubunqabavu kambe yini ngesingisi asidlule kodwa lapho ke indilinga ke imele isibeletho indawo yokudala ukunxulumana kwamandla kesifazane ukuciko kanye nemizwa. Indilinga indawo la kwakheka khona even i-oval shape iqanda liyasetshenziswa kakhulu. Iqanda liyi-shape esuka kwindilinga iyasetshenziswa nayo kakhulu kwi-symbolism kakhulukazi uma uzobuka ama-logos ey'nkampani uma uzobuka ama-products apronyothwayo kakhulukazi akhuluma nomuntu wesifazane. Izinto zokupheka mangabe uqaphela uma nje uye esitolo ukuqaphela ukuthi ama-shape ayindilinga noma oval mangakanani intweni zabantu besifazane noma ekudleni ngoba iningi isikhathi esiningi abantu ababheka lawo ma-design noma indlela into yakhiwe ngayo abantu besifazane kwizinto zokubhaka ubuka nje symbology yakhona igcwele i-circle igcwele i-oval shape nokuyiyona esuka lapha ekuzalweni emele isibeletho la kudaleka khona izinto emandleni angaphakathi. Ngizoyibheka imibuzo nje maduze mangabe sesikhuluma ngifuna ukuthi sidlule singene kwenye indawo ke. Nazi ke imfihlo zasendulo malungwana ke nayo ke sacred geometry noma lama pattern akhona endalweni ke. Indilinga ke isisekelo sazo zonke ezinye izimo konke kusuka endilingeni. Uma ke kudwetshwa indilinga eziningi ndawonye kwakheka i-flower of life nokuwuphawu okuthiwa ke liqukethe i-pattern yonke yendalo i-sacred geometry. Niyayazi i-flower of life ekhandwa izindilinga eziningi sazongena ke kodwa esikhatsini la sifunda khona ngayo i-sacred geometry ngoba ukuze uqonde izinto ezenzeka endalweni nomthetho wendalo kunalezi ezinye izinto nje ezomane ingena kancane ezinomthelela uzothi nawe uhamba ubona ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngithi umthetho wendalo ngiyawazi ngoba nalokho kusadinga ukuthi ngikucoshe nalokho kusadinga ukuthi ngicoshe nalokho kusadinga ukuthi ngicoshe. Ngaphambi kuba futhi singena esifundweni sanamhlanje ngizongena kwi-initiation ukuthi kuyini ukuthi uya-initiatewa. Lokho esikwenza la iphathi ye-initiation. I-initiation hayi le initiation yokuyosokwa
ngokuthi thina ukuqonda kwe-initiation. Mawukhuluma nje nge-initiation abantu vele bacabange nje ukuthi uyosokwa indawo zasemaXhoseni lapho e-Eastern Cape. No, i-initiation iko lokho ukuthi uyangena endaweni ubungazi, ungena u-first year ubungakwazi ukwenza lutho, uyafundiswa, uyamukela nawe. Hayi ukuthi uyafundiswa kuphela, uvula inhliziyo yakho ukuthi ukwazi ukwamukela lolu lwazi olusho olungenayo. I-initiation-ke leyo. I-initiation ineyingxenye zama-subjects ngama-subjects okufanele ukuthi uwafunde kakhulukazi la emthethweni wendalo, ukuze uzoqonda umthetho wendalo uwenze ngalendlela okufanele ukuthi uwenze ngayo empilweni yakho, ukuze izinto zakho uzobona na ukuthi khona okwenzakala empilweni nami manje, khona indlela ehlukile engenza ngayo izinto. Kodwa ke asiqhubeke. Nazi izibonelo zanamuhla. Iringi yomshado, uthando olungapheli lo. Angithi ngiyanisho kanjalo ukuthi sofa silahlane mangabe senifakana iringi. Kodwa nina manje niyaphela. Nansi enye iringi. Nansi. Uyayibona le? Copper bracelet yami. Nansi enye ucingo lolunsengi lo walapha eLimpopo. Uyayibo? Nansi enye. Izibonelo zanamuhla, nasi isiphandla siyindilinga. Nali ibhengela lekhophe liyindilinga. Nayi anginayo ke ringi. Ngiyenza nje isibonelo. Ziningi ezinye izinto. Amacici nawa ayisibonelo. Uyabona ukuthi izimpawu ziningi kanjani. Wena ufakile nje utshela ukuthi hayi no, mina ngithanda inobs round, no mina ngithanda istar, mina ngithanda lokho. Lokho kulangazelela kwakho uhigher self wakho uthi nje nakya umsebenzi uyenzeka kuwe, kodwa wena awazi ukuthi umsebenzi uyenzeka. Awazi futhi ukuthi kanjani. Ungabi-ke umuntu odunguza ubumnyameni, othola namhlanje wena wabona umuntu kumlabalaba, namhlanje usekukhanyeni, kusasa usebumnyameni, namhlanje usekukhanyeni. Yonke into yakho manje sizoqonda ngoba usuzoba intentional. Usuyazi ukuthi mangigqoka isayikho ngabe kusho ukuthini. Mangabe ngithenga amacici ayistar, ngabe lesi star sami lokho kubheke phezulu kuqondile ngwabheka phezulu noma kubheke eceleni, ngoba usuyazi ukuthi noma kubheke eceleni lokho lamakhonco lawa enkanyezi, usuyazi ukuthi lesi star sabheka phansi nje, kusho ukuthi hayi invented leso star, angisigqoki mina leso star esinjalo, ngoba wasigqoka wena uyaconsent futhi usenda leyo message nakomunye umuntu ozobe kubukela. Niyayibona ke leyo nto. Imandala kuhambo la ngaphakathi. Imandala yilama pattern lawa adwetshwayo ke, imandala ozoyifunda mangabe usungene wajula, ngoba mawususu apply izinto zomthetho wendalo, imandala ihamba izibe personal kuwena, ukuthi ngabe wena imaphi ama shape a resonate kakhulu nawe, noma asondele kakhulu mhlambe nawe ozuza ukuthi mina ngiyayithanda izinto ezi-round, noma ngiyayithanda izinto ezi-starish, noma ezime ngo-four corner, noma ezime ngama-triangle, kanjalo. Imandala kinama pattern. Nawe umuntu unemandala yakho kufanele ukuthi uyenze. Mawusungenile kule ndlela uyenze imandala, noma ngabe uyayithenga, ngabe uyayidweba, ngabe nje kuba yinto ozoyibukela efonini, umeditate ubuke yona leyo mandala. Usuyekile manje ukumeditateela inkinga, ngoba everyday phela awuzomeditateela inkinga, ngoba once wahlonipha umthetho wendalo wawugcina, inkinga empilweni yakho ziyehla, ziyancipha, ngalendlela yokuthi awusalokhu babazile ukuthi hawe namhlanje kwanzima empilweni yami, namhlanje ngaswela, namhlanje kwanzima, namhlanje most yezinto once waqala wenza umthetho wendalo, ngithi manje usuwenza okuhle ofuna ukuthi nakuwo kwenzeke, uyaqala manje ubreak icycle of karma empilweni yakho. Ngoba nje uphila everyday usadila nekarma, ngoba everyday usacreate karma for wena. Usenza okubi. Sikiyeke ukuthi mhlawumbe ubungazi ukuthi wena izenzo zakho azizona lezi ezihambiselana nomthetho wendalo. Manje usuzokwazi okwenzayo sekuzohambiselana ngqo nomthetho wendalo. Ngesikhathi uhambiselana ngqo nomthetho wendalo, kuphelile phela ukukhokha. Ngoba ukhokhelana usuwenza okuhle. Ngoba ngesikhathi wenza okuhle, okuza kuwe nje okuhle nje okubuyayo kuphela. Kube khona ke yini neyang ebengikhombisile la ngesikhathi ngisangena ke.
ukulungana kwamandla la kukhona light and dark, feminine and masculine, kuyo ke iyin and yang le eno black and white namachashaza ke. Amalogo ngafana njengo Target, uTarget isitolo saseMelika, bese kuba neApple ke nala sinazo ke izibonelo bengikhomisile o Vodafone, o VW, konke lokho ke kumele ukwethembeka, ubunye nokuqina, strength. Niyayibona leyo nto. Nje wena awuvelanga nje bayithanda kangaka iPolo. Awuyithandanga ngoba nakhu kuyimonto evele yamodernizwa noma yaduma. Ingxenye yalokho bajulile ngaphambi kokuba kubuye kuphunywe nelogo yaka VW. Kwahlalwa phansi kwabheka ukuthi imapha ama sign akhuluma kakhulu nabantu, into efuna umuntu ukuphelela, amandla ngaphakathi uyakufuna, ubunye, ukwethembeka, ukuphelela ongenamkhawulo, infinite life and strength and inner wisdom, konke lokho kuwe ngaphakathi. Amalogo nje asetshenziswa ukusuka lapho. Abavele nje abantu bevuka ekseni ukuthi hayi manje ngidecide ukuthi no, hayi shape yami isquare nje mina ngisithandayo. Cha, baza la kumthetho wendalo. Uzobone ukuthi lokhu esikubona manje thina siqala ukufunda ngakho manje yinto ekade yabakhona, futhi kade bazi ngalelo lwazi, base bakhetha ukuthi balifihle, bali-occult. Khona thina sizoba sebumnyameni, bona babe sekukhanyeni. Kanti ke ukufinyeza nje indilinga imele uNkulunkulu, ukuphila okungapheli nokuphelela komuntu. Iyakukhumbuza ukuthi konke ekuhlobene ukuphila kuyajikeleza, futhi ibalance iletha amandla ke emntwini. Sibheke ke manje ke sisizodlula. Sibheke ukuthi kungabe izizwe ke isizwe simnyama, angayi izizwe ezinye, thina sizwe simnyama, sisengabuyelane kwakheni izindlu zethu ngo-round. Nakho ke phela lolwazi usuyalwazi manje. Usangabuyelane kwakheni indlu ka-round, uthi nje wena la ekhaya nje egcikeni lami o-round. Uyeke ukuthi hayi i-round izinto zabantu bakwaShembe, izinto zabantu abasaphethe isintu. Hey, mina nje sengi-civilized mina, angisekho nje lapho nje endaweni ukuthi sengakhanda u-round. Le ndlu yona uyayibona ukuthi inhle kanjani? Uyayibona i-modern, kodwa ungavele nje wena uthatha umakho uthi akazokwakhela into e-round. Sihamba thina ngokwesigaba, sihamba ngokwama-fashion, sihamba ngokushintsha kwezinto ngoba awufuni ukusala. Namhlanje khona le moto, kusasa khona le model, kusasa khona i-TSI, kusasa khona ama-yellow bone, kusasa khona khona o-melanin han, kukhona sihamba nje izinto zethu ziyashintsha, ezethu ziyaphela. Ake sibheke ke sesodlulela esifundweni okuyisona ekufanele sifunde namhlanje. Ake sibheke kodwa ke sibuyekeza nje izinto ezenzeka kudala ukuthi kwakungani izindlu zomdabu saziyindilinga ke. Ngokomoya nangokusebenza kubunye nokuvikelwa, indilinga imele ubunye, ukuvikelwa nokuxhumana nemvelo. Ukugeleza kwamandla ke, indawo eyindilinga ivumela amandla omoya ukuba akheleze kalula ngaphandle ke kwezindawo ezifile ezingamakhona. Amakhona izindawo ezifile ngoba ufika lapha ya i-energy fanele ukuthi ishintshe i-course of direction, ithi ifike kulela khona, ithi ifike kulela khona, ithi okusho ukuthi ayikwazi ukuhamba kahle i-energy le flowayo. Ngisho endlini yakho la uhleli khona njengamanje, njengoba mina ngibuka ikhona nje njengamanje, njengoba ngila kukhona amandla i-energy kule ndawo engikhona, kodwa amandla kulendlu awahambi ngokungenamkhawulo, ahamba ame ajike, ame ajike, ame ajike ngoba ngisendlini eyikhona. Ubani obusisiwe nje namhlanje yena othi njengamanje njengoba sila kulo live yenu ka-round? Ubani? Kuphinde kumele ubumbano lomphakathi into eyindilinga ke.
okuhlaleni endaweni eyindilinga ke akukho umuntu oyinhloko, bonke abantu bayalingana. Siphinde ke ikwazi ukusixhumanisa nomhlaba nomoya. Uphahlo oluyigxalaba lukhomba phezulu. Mangabe kukhona lokho lukhombisa ke ukuxhumana phakathi kwam physical self no spirit umdali. Niyayibona? O-round banazo nezinsika, kodwa o-round bamanje abanye abanazo nezinsika. Nayo leyo nsika yakhiwe ngo-round. Ngisho ama-poles asetshenziswa lapha awu-round. Kanti-ke ngabe kungani-ke izindlu zesimanje zona seziyizikwele, zisabalele futhi ngalendlela ngoba hawu Nkosi, siphumile ephethinini yondalo nasekwenzeni izinto ngokuhambisana nendalo. Thina bese sikhohliwe, thina bese silibele. Konke ke lokhu kuwumthelela wasenkoloni kanye nempucuko yasentshonalanga, niyayibona? Amasiko kasentshonalanga afakwe-ke izikwele njengendlela yokuphila nendlela yokwakha. Izindlu zesikwele zakhiwa kalula ngezinto ezifana nezitina noma usimende ke. Ngokomoya ke isikwele simele ukuhlukaniswa, ukuvaleka nokulawulwa. Yini siyiqila kangakanamhlanje? Saphuma ko-round, sangena ko-four corner, sangena kuma-flat. Saphuma ko-round sangena emafladini, saphuma emafladini sakhe izithabathaba. Lezi izithabathaba esizakhayo azinayo ngisho eyodwa indawo ejika kanje. Ngaphandle ke wena mawunenhlanhla yokwazi noma wathi nje ku-design yakho kwathiwa nje ucilishe endukwini, wathi nje wena le architecture yakho nje ayikufakele yabo indawo esa-round nyana, round shape or oval khona kuleyo indlu yakho yakanokusho. Nakhona ke lokho kungekona nje ukuthi wavele wathanda leyo nto ngoba kukhona okufuna ukukukhumbuza ngalokho kufanele ngabe siyakwenza, kodwa thina sesingasakwenzi manje. Siyalawulwa namhlanje ngenxa yezinto esihlala kuzo. Uphuma ngisho la endlini kwayiwena, awuyena lo muntu oyena. Awuyena lo mzali o-rigid, o-strict, olawulana kangaka. Sifuna ukulawula yonke into. Ulawula ingane, ulawula ukuthi kudla ukudla okungakanani la ekhaya, nize nikuvalele ngisho ukukuvalela ukudla emakhabetheni ngenxa nje ukuthi ulawulo into ehamba phambili. Lokho awuvelanga waba njalo, awuvelanga waba nomona ngaleyo ndlela yokulawula ngisho ukudla, ngisho amanzi, ngisho yonke into ukuthi la ekhaya, ngisho ukuthi ubani oye efrijini. Ulawula lokho ngoba vele indlu ohlala kuwe, isakhiwo sakho sigqugquzela lokho, sikhuluma nalo okuwe ngaphakathi. Wena kodwa wazi, wena uconscious mind wakho akazi. Wena utshela ukuthi nje hayi kunomali lokho, wonke umuntu vele wakhe kanje, so kunani kusho wena uyiduduza. Siyaqeda manje singena ke esifundweni sethu sanamhlanje. Siphume ke kakhulu ke kule esikhuluma ngayo ke. Ukubuka ke ngokomoya ke sithatha izinto nge-esoteric knowledge manje nithi nasakhuluma ngo-exo. Yonke into esiyenzayo siyajula sithi esoteric. Ukususa ke kwendilinga kuya esikweleni kubonisa ukusuka kokusebenzelana ukuya ekulawulweni. Indilinga ke umoya, ukugeleza, ubumbano, flow, chi, energy, ukuhlangana. Kanti isikwele sona simele ulawulo, ukuhlukaniswa, izinto ezingokwenyama, physical things, njengoba sixele kangaka ezintweni zasezweni. Lokho kufanekisela ukulahleka kolwazi lwesintu nokuphila ngokwemvelo. Angizodinga ukuchaza kaningi lokho, niyakubona nani ngani zakwethu. Kodwa kumbuza ukuthi yebo uyakubona, kodwa uzokwenzani ngalokho okubonayo? Yebo uzwile, uzokwenzani ngalolu lwazi? Ngoba ukuthi sibe la sikhulume
koze komamathe. Okuwumbuzo okufanele uyibuze kona, sengizwile indilinga nomthelela wayo. Nekhona nomthelela wayo. Ngabe mina yini into engizoyenza ngalokho? Angisho ukuthi phihlizana imizini, kodwa ngoba usuyazi ukuthi indilinga ikhulumani nawe, usuzoyijwayeza ukuyongena endlini yaka-round. Usuzoyijwayeza ukuhlala uchithe isikhathi sakho khona. Usuzoyijwayeza ukuyibona leyo nto enama pattern. Ubone bese ngesikhathi ubona into erigid egqugquzela ukuthi uye olawulweni nasekuhlukanisweni eyisikwele, uthi ngiyama ngizothenga leli icici eliyisikwele. Yebo impela semgangathweni lese fashionini, kodwa mina lizongidlula. Yini ke esingayenza ke ixazululo elula ke? Kufanele ukuthi sihloniphe futhi ke siphinde siphile amasiko wethu wokwakha ngendlela yesintu. Khumbula la ovela khona. Zazi umuntu omnyama. Lokho okufike manje kuzodlula nje futhi. Ngokwesifundo sethu sanamhlanje sikhuluma ngazo zonke lezi zinto ezifika idlule. Sikhuluma ngelaw, a principle of a rhythm namhlanje. Zifundise ke ingane zakhe incazelo yomoya wendilinga. Ingane zakho azazi ngoba yonke into oyaziyo nabo wayitshelwa ngokuphinda phinda. Fundisa ingane zakho lezi zinto. Ungathi hayi nayo uzoba neawakening yakhe ngokwejeni yakhe. Mufundise ngoba ngithi izalukazana senazo ezifundisa izingane izinto. Zifundise izingane zakho. Namhlanje nje bengihleli nogogo bami. Bengifundisa ngohlobo letshe bengingalazi elikhanda igoqo la okuyilona elibiza ngomlalazi, elikwazi ukulola ade belolo celemba. Ngathi umuntu uyafunda, okusho ukuthi nami njengoba sengazi ngaleli itshe elibizwa ngomlalazi nje fanele ngifundise ingane yami ngoba mina sengiyazi ingane yami fanele ngifundise ngaleli itshe. Angidingi ukuthi ngize ngihambe ngiyothenga i-knife sharpener esitolo ukuze ngizokwazi ukulola umbese la ekhaya mawusubuthuntu. Noma ngilolo celemba noma imbazo. Sengiyazi ukuthi naliya igogo wangifundisa elomlalazi. Nokuyenzeka mase esekhula naye uzothi hawu wabuthuntu bombese ake ngihambe ngiyetsheni umlalazi ngiyolola. Fundisa izingane zakho incazelo zazo zonke lezi zinto, hayi ngezindilinga kuphela. Yazo zonke nje lezi zinto ngoba futhi izingane ziyacosha kakhulu. Wesima unengane ekuma formative years between 0 and 6 years. Lezo ngane nje zifunda yonke into. Yonke into nje ziyafaka emgodini ojulile obizwa nge-subconscious. Lo ohlalisa izinto isikhathi eside. Ingane yakho mawuyifake imfundiso between 0 and 6 years, iyozibe yisalukazi inalolo lwazi. Ngeke luze liphume kalula. Yikho ke nezigqila ka-education befuna ukuyikhanda la ku 0 to 5 years. Mina bengu-advocate omkhulu we-early childhood development. Ngokwe mfundiso yezwe ebingaphathelene nokuvuka. Bengiphatheka ngisho kabi ngibona ingane engayile esikoleni ezinye ingane zise-crash. Ngize ngimbuza uma waya uyise ingane e-crash ngoba ingane efanele ngabe iyafunda, ifunda ama-shape. Ngigqugquzela ubugqila. Ngitshela ukuthi mina into ekufanele ngibe nendaba nayo leyo. Yinto ebalekile, yinto enhle. Kanti ubugqila yabo uma ukhanda ingane isigqile ngalendlela esekwenziwa ngayo kwa-education ema-crash. Ingane engabe iyadlala igibela izihlahla, ihlaliswa phansi kuthiwa thula manje u-quiet time, u-sleeping time, ubani time. Iyona ndlela yobugqila leyo. Njengoba manje kuthiwa uyaclock, uyaphuma, yi-lunch, same thing nalento yo-quiet time, no-play time, no-reading time owenziwe inganeni e-crash. Hey lafe lehle kakhulu sibhekile ingane zakwethu. Sebenzisa ke izindawo eziyindilinga njengamantende, iziyingi zomlilo noma iziyingi zomthandazo ukukhulisa ke ubunye. Zijwayeze iba nayo ibonfire mangabula wakha.
la kini wakhe indawo yomlilo yenze usuyazi ukuthi amandla endilinga alaphi into oyenzayo nje qiniseka ukuthi uyayifaka ishape round ngisho ngabe kuthiwa uyadweba ngisho ngabe kuthiwa wenzani hayi ukuthi phela sekuyiyona phela into okufanele uyazi kodwa nje indilinga bengithanda ukuthi nje ngidlule nje ngithi halamuzi ngayo ngoba sike sakhuluma ngayo kwi correspondence kanti iyasithinta kakhulu thina sabantu abamnyama ijulile kodwa thina siyithatha kancane. Isifinyezo-ke izindlu ezindele engazimela ubonye ukuvukelwa komoya nemvelo. Ukushintshela-ke ezindelengeni siye ezikweleni kubonisa ukusuka ekuphileni okuhambisana-ke nemvelo. Kuye ekuphileni okuqondiswayo yizinhlelo zasentshonalanga. System esiphila ngaphansi kwayo iyona egqugquzela lezi zinto eziyisikwele ngoba ifuna ukusilawula. Ifuna ukusiphelisa lamandla ngaphakathi. Awufuni ukuthi sigcwaliseke sibe abantu abanamandla angenamkhawulo. Kuyimanje iningi lethu silahlekile, abanye bethu sivuka ekseni singazi ukuthi yini lento esijahayo ngoba udidekile, ufakwe confusion ngama shapes, ngama colors, ngesymbolism esetshenziswayo usuku nosuku ukufinyelela kwi-psyche yakho ukuze wena uzoba yisiqili. Kwabafika manje nazi inkampani zenu enizithandayo. Wena oneTimberland, wena othanda uStarbucks, wena obuswa yipersonality ngoba nje Starbucks into yepersonality leyo, into edesignelwe igqila. Awukho that advanced or too civilized for everybody ngoba nakho nophuza uStarbucks. In fact no Starbucks nophuzela ukubukwa so that you can take a picture babhale igama lakho and then lokho kukunikeza satisfaction ngaphakathi. Nami ngeke ngakwenza ngikhuluma ngoba into engayazi khuluma ngento engiyaziyo bakubhale igama lakho. Somehow you have arrived somewhere la abanye abafika khona nje ngokuya ka Starbucks. Nawe ongakazi uya Starbucks usuyakhalela uya Starbucks ngoba phela nawe uyabuka ukuthi yibo Starbucks, even the name Starbucks Gadlala lozenhlebe kami la no ke ngiye ngasebenzela emzini sendingaqaphela ukuthi emakamelweni wonke basebenzise octagon design. Okay yeah octagon kombe iphile nama side awu 8. Okay yeah nayo ke futhi enokunye ngoba ngithi ngiyakhumbula besikhuluma ngayo sichaza ngichaza stop sign. Kodwa ke yeah asiqhubekeni ke nganza wethu. Ngiyabonga kubo bonke asebeke abakhona abalikeayo, abashareayo, abawagiftayo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi senayabona uhlelo lala ukuthi mangabe ngisabusy yabo ngenza lezi zinto ngoba ngisuke ngifunda ngenza nezibonelo. Umqondo wami sengayijwayeza ukungazenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa so ukufunda ama comment la ngikubona kungiphazamisa sometimes ngaphandle mangizothi sengiqedile ukukhuluma manje emzini wesigwili. Okay bathobile sothi mhlawumbe uqeda enkulumeni zethu then bese sibheka ke mhlawumbe imibuzo kwabanemibuzo kwamanje nje singabe silike senza konke lokho okunye okwenziwayo sibe silalele ngabe uyabhala ingabe mhlawumbe uthatha notes yeah wena uzaziyo ukuthi ke wenzani la ekhaya. So if ubona mhlambe ubhalile and angona kumbuzo nje ngicela silinde sifike ngasekugcineni ngoba i-verbal diarrhea yami vele ibe ngamandla once ngikhuluma ngephuzu elithize kungiphoqa ukuthi angikhulume ngalo ngize ngiqede. Okay asingeneke namhlanje esifundweni sanamhlanje la sibheka khona umthetho wendalo wesihlanu namhlanje. Ngisi ngiyakhumbula ukuthi ziwu7 in fact ziwu8 izinto kodwa ke le imithetho ofanele uyazi u7 ngoba le yes8 yona yengamele yonke le eminye i-principle of care principle. Lokhu onendaba nakho kungabe yini onendaba nayo le ovuka uyenze ekseni iyona yiphi leyo nto ovuka uthi isikhathi sami, i-energy yami, imali yami izongena la.
kuyaphi lo ma resources akho ala ku personality njengoba usaphila ke manje ayaphi leyo ma resources isikhathi i-energy imali yakho ngabe uyisaphi leyo nto lezo zinto ezintathu i-care principle yakho ke lokho nendaba nakho lokho futhi ukunikeze i-energy isikhathi imali every day ikona lokho nendaba nakho ngabe yakho imali ihamba iyokhokhela esikoleni ilokho nendaba nakho wena kodwa uthi school slavery uyavuma ucabanga lokho futhi uyakufila enhlizweni yakho ukuthi sagqilazwa ngempela ubugqila ke lobo kodwa hayi ayikho azoyenza athi ngiyakhokha school fees kusho wena ngoba ucabanga okunye uzizwe ngenye indlela bese izenzo zakho zibe okunye ila ose lost ke khona awugcina umthetho wendalo mawusenze njalo awukakakwenzi lokho kufanele ukuthi ukwenze kuwe ngaphakathi ngoba usaba ukuthi abantu bazothini kusho wena kodwa wena uthini ngawe uthini ngo-consciousness wakho ozohlezi restricted mhlazane waphuma ukuthi abantu bazothini wothola ukukhululeka wobuwelele ngaphesheya la kufika khona abanye asingeneke esifundweni sanamhlanje ngitheke namhlanje ngaphambi kokuba sifunde ngithanda ukuthi sikhulume nge-initiation ukuthi ngabe yini initiation i-initiation mhlawumbe usandongena ubungekho sangesayichaza ngaseqaleni yiyo ke le esizokhuluma ngayo manje i-initiation ingesingisi ke nengixolele nganza kwethu okusho ukuthi ngizofunda ngibe ngizama kuyi-interpreter kodwa ke ngiyanazi ngiyahlakaniphile ngishinina kabi i-initiation ke isho ukuthi ke you need to be initiated kuma cult mysteries i-process la umuntu efunda ngakho konke lokho kufihle ulwazi lwakudala oluphathelene nemithetho yendalo engabonwa ngamehlo enyama imithetho izinto ezazenziwa yizo zonke lezi zinto uyila wena ongena khona ekwazini kusenjiswe ikhadi lapha le-tarot leya i-tarot card kodwa sisazongena ngisho ekucubunguleni ngisho ama-tarot cards ngoba ama-tarot card ayafana nencwadi uyabona mawubona iBhayibheli ubone ne-tarot it's the same thing konke ukukhuluma ngomthetho wendalo kodwa kubheka ingaphakathi lomuntu nalokho kwenzeka ngaphandle kumkhathile bokwe-astrology i-tarot neBhayibheli kuphethe izingqikithi zeimfundiso ezifanayo kodwa ke siyeze ekufundeni ngama-tarot card ngoba i-tarot card ngeke uzuyithola ufuna ukuya kwi-live uyofundelwa i-prediction yempilo yakho ngoba nakho wena awukwazi ukufunda i-tarot card uyakwazi ukuyifunda umuntu uma uzinikeza isikhathi njengoba wamfunda u-ABC ne-tarot card uzoyifunda ngoba futhi uyakwazi ukuyithenga ngithi uyisiqela wena uyasebenza unemali uzoyi-order uyithenge ube nayo i-tarot card ngoba kuyibhuku eliphelele njengoba kwamakhadi nje kwamapiece kukhona amapiece akhuluma ngama-minor arcana i-minor arcana the microcosm lokho kwenzeka kimi ngaphakathi la engikwazi ukufinyelela kukho kimi my mind ingqondo yami isebenza ngendlela esebenza ngakhona inhliziyo zonke lezo zinto inawo ama-minor arcana amakhadi akhuluma nge-microcosm izinto ezincane okuyimina loyo nawe nomunye umuntu bese iphinde ibe nama-tarot card aphathelene ne-macrocosm akhuluma ngalokho kudo kukhulu okusemkhathini izinkanyezi ama-stars ama-planets zonke lezo zinto okwenzeka endaweni enkulu okay sidluleke lapho kodwa ke mangabe u-initiator usuke wena umuntu oqala uhambo lokuzifundisa indlela okwakwenziwa ngayo kudala kube imkhuba leya yenziwa kudala ukuze kwenziwe ke izinto ze-esoteric knowledge i-apply empilweni nokuyilento esiyenzayo ke njengamanje le process yokufunda la iyi-initiation leyo
I-initiation ayikona ngokuthi uhlale kanje ku-TikTok live. I-initiation i-individuation process la okuzaleka khona ubusha emntwini, ngoba ngithi usuyazi ukuthi njengoba ku-physical world uhlanganisa izinto la okuhlangana khona uzoqhakaza khona, ila okuhlangana khona wena no spirit world. Uhlangana kuwe ngaphakathi, awuzohlangana kuwe egalile lelo ongalazi. Le emafini akukho la nizohlangana khona, uhlangana la kulomhlaba ophila kuwo, la kulendlo kuyo njengamanje. Konke kuyokwenzeka ukhona la. Okay, initiation is symbolic of ukushintsha, transformative experience, ushintshe wena ngaphakathi. Ukuze ubuzoba nokwazi ukuqonda okujulile, ukhule spiritually. Ukukhula spiritually ukuthi njengoba manje kunento engitshela ukuthi hayi angingayi manje la esitolo. Ngiye ngizobuye ngiye ntambama noma an hour later. Lokho i-spiritual growth yikho kona lokho sibonela ukuthi hayibo yazi lento ebikhuluma nami ngilalelile ukuthi angayigibeli le moto yaginqika imoto. I-spiritual growth leyo ukuthi ama-powers akho asezoba strong. I-spiritual growth uzosibona ngokuthi amaphupho akacace, noma usuyazi ukuthi iphupho mawunalo lisho ukuthini, u-act immediately. I-spiritual growth leyo. I-spiritual growth ayikuthi usuzoba manje isangoma noma inyanga, usuzosiza abantu, usuyahila, wenza zonke lezi zinto i-psyche yethu efunayo ukuthi ifinyelele kuleso sigaba. Kodwa i-spiritual growth siyahluka ngokwe-evolution ye-consciousness yomuntu nomuntu. Siqhubeke for spiritual growth noku-understanda ke izinto ezifihlakele ke ze-occult science, njengoba sikhuluma ngomthetho wendalo ukuthi lokho okwenzayo kuyabuya kwenze kuwe. Yiwo ama-mysteries lawo e-occult. Awusuzuvela ushaya indiva into yokuthi mangabe ngenza okuhle anginasure bo silapha isidingo sokuthi ngenza into enhle. Usuyazi manje ukuthi the more wenza okuhle, the more immediately wenza okuhle immediately sekwenzakalile kuwe. Kuukuthi nje awukakuboni ngoba isenzo nokukhokha noma i-reward yakho isikhathi kodwa siyasondela ngoba wena usuyazi umthetho wendalo futhi uyawuhlonipha. Ngithi i-initiation ke ibonakala njenge-rite of passage. It is known to awaken higher potential, expand the consciousness and catalyze spiritual growth. I-include ke imfundiso ze-symbolism, ama-ritual, divination, alchemy, astrology, philosophy kanye nama-esoteric subjects. There are many requirements, but one of which is the knowledge of the higher power. Asifundiswanga zonke lezi zinto esikoleni. I-symbolism nje iyona engigxila kuyo njengoba singena kulezi imfundiso. Njengoba siphuma ekuchazeni i-cycle njengamanje, sasichazile nenye ngelinye ilanga sikhuluma nge-correspondence. Iyo yonke i-symbolism, akuyona yodwa kuphela, ziningi. Kade sikhuluma manje nge-circle. Niyayibona leya tarot card ukuthi inaleya halo lapha yangemuva. Uyayibona indilingi ukuthi isetshenzisiwe lapha kuleya tarot card. Uyayibona ukuthi loya it's a fool walking chasing the light. Leya ihalo leya esetshenziswayo nibonayo ekhona lapha ezithombeni zika Jesu lezi ezigcwele emadongeni emakini ezasifaka ogogo. Ngithi kufanele ukuthi uzazi ngeinkomba nezimpawu, uzazi ke nemikhuba nezinto ezenziwayo, lezi zinto esishoyo, ama-ritual lawo. I-ritual ayo ukuthi usuyozohlaba inkukhu noma uhlaba imbuzi. I-ritual ukuhamba uyokhuluma nenyanga. I-ritual ukuhamba uyoma enhlabathini ukhulume nelanga. I-ritual leyo. I-ritual ukubeka amanzi ukhulume nawo. I-ritual ukuhamba uyobeka amanzi uwakhongozelisa amandla enyanga ukuze uzowaphuza ekseni ngelanga kuyi-full moon. I-ritual leyo. Sikhulume ngisho nane-astrology ukuthi sizongena ekutheni siyayifunda astrology, sazi ukuthi njengoba mina ngiyiliyo lokho kusho ukuthini.
iyo yonke ingxenye ye-astrology, kodwa futhi nayo leyo isayi Western astrology. Kusazongena ngisho naku Chinese astrology nakhona, ngoba angeke uzube umuntu oyi-initiate kulezi zinto zemthetho wendalo uthi wena usakhetha ukuthi hayi lokho angikufundi lokho ngoba hayi kuyimfundiso zaseNdiya lezi, angiyifundi mina into eyoga, angihlanga nje ngomZulu phela mina, angihlanga nje nento sengihambe ngiyinweba ke manje ngazothi ngistabani kusho wena, ngiyindoda mina sengihambe ngiyokwenzana noma yoga. Hayi into zamantombazane lezi, into zolwazi lezi, mina nje angizenzi lezo zinto. Cha, uma uyi-initiate uzovuleleka, la inhliziyo yakho izovuleka, ube open to izinto obungazazi. Ufunde i-alchemy. I-alchemy ukuthi njengoba ngibhekene nesimo esibi njengamanje, ushintsha kanjani i-lead into gold. Ushintsha isimo esibi usishintshe sibe isimo esihle. Uthi nakho ngiretrenchiwe namhlanje emsebenzini, ushintshe leso simo usenze sibe enye into. I-alchemy leyo, ushintsha isimo, uyasiguqula. Uyayeka ukufile ngazuthi hawu manje ngiphelelwe umhlaba ngoba nakho ungalili usibanibani. Uyekile ukuthi ube naleyo nto ngoba uya-alchemize wena ama-situation. Hawu, yazi ngasho ngakhululeka ngizoke ngibe nesikhathi bengasakwazi ngishona nokwenza into zami. Nayile boyfriend fanele ngiyiphekele njalo, nami ngikhathele ngibuye emsebenzini, naye abuye emsebenzini, mina kodwa fanele ngiyiphekele. Wena amankoto ongashadile, u-alchemize leyo situation, ubusu addicted kulo mfana, yes, kodwa alchemize situation. Oh, wangijithela, oh wazalisa ingane, oh isimo esiwenza ukuthi uphume kuleyo relationship. Phuma, usuyayeka leyo nto ukuthi uyithathe personal ngaleyo ndlela. Uyawasusa futhi ama-feelings ngoba uyazi ukuthi ama-feelings azokudistract. Kunzima vele ngoba from young, from siyingane, ama-feelings iyona indlela esesithatha ngayo. Iy'ngane nje uma uyibhekile ingane rizina ngama-feelings. Ingane ukuze ikukhombisa ukuthi into iyayithanda noma ayithandi, izokukhombisa ngama-emotions. Izokuhlilela futhi ingaqambi kamanga. Ikhale makufanele ikhale, ihline, ihleke mangabe ijabule. Awuzukubuza lokho enganeni ukuthi hawu ingane yami namhlanje ineme ijabule. Kodwa uma engaphathekile futhi kahle, izokukhombisa ngawo ama-emotions. Ungafani ke wena nengane. Fana nengane kwi-play, ekudlaleni, kungakupheleli ukudlala, ne-imagination, ngoba leyo nto iyona enhle kuwe. Kodwa mangabe wena uthatha yonke into ngama-emotions, kufana njengoba sifunda la, mhlambe ngenze isibonelo, wena mhlambe sikuthintayo ngoba ngivele ngashaya ngqo esibonelweni esiwena ngokwesimo. Mhlambe ngithi mawuyi-social worker useku-professional wrong ngoba usebenza ka-government. Yes, ku-wrong lokho, uyi-de facto satanist. Mangabe ngenze leso sibonelo kwashaya kuwe, ungayithathi leyo nto ngama-feelings ukuthi oh mhlambe usho kanje ngoba ungibonile, mhlambe ngena, angiboni umuntu ongena la ku-live mina. Ngenza nje isibonelo ngoba sifikile ngaleso sikhathi ekhanda. Ungathathi into ngama-feelings. Ungathathi into ngama-feelings ukuthi ngoba nakho ngenza isibonelo ngeBhayibheli, wena usindisiwe, wena wagwinya uJesu, uzo-check nje la ukuthi si-lost kangakanani siyizwe la ka-TikTok, ukuthathe ngama-emotions. Ungathathi anything ngama-emotions. Same as waliwe noma uku-situation embi kuphethe kabi, yes, wazwe onke ama-emotions. Uba acknowledge ukuthi ya ngiphatheke kabi, kubuhlungu, ngiyakhala, ngishonelwe, shiyo umuntu noma ube ngumthanda noma kanjani. Khala makuthi khala, kodwa musu ukuhlala emizweni, ngoba imizwa yakho, the more uhlala emizweni, the more i-affecta yonke enye ingxenye yempilo yakho, ngoba ngithi usuyazi ukuthi emotion is energy in motion. I-energy le okhuluma ngayo ehamba yiyiphi, yile ela emcabango yakho, your thoughts. Everything ozobe usuyicabanga ke manje ngesikhathi ukuma feelings wakho, in your feels, uzobe wena yonke into ihamba ngale vibration okuyona, ngenxa ukuthi wena manje uphatheke kabi. Feel ama-emotions wakho, uba acknowledge manje ngiyakhala, kuphele, dlula ke lapho. Alchemize izimo, ukushintsha isimo, ushintshe, kungabi lokho kubi, ukushintshe kube yinto enhle. Ukuba yi-initiate ke lokho, ziningi ingxenye zokufunda, kodwa ke lokho esikwenzayo njengamanje kuyingxenye yakho lokho.
Aziziningi into esizoyifunda nje. I think about 3 more slides siku initiation bese siyadlulela ke sifundweni sanamhlanje. I-initiation ceremony ke typically ibandakanya ke ama-rituals that are designed to convey esoteric meanings and teachings in a theatrical way. Alama rituals ke abandakanya ukusetshenziswa kwezimpawu, amathuluzi athize, ama incantations into ezenziwayo, kanti ke kuma traditions amaningi abantu abama initiate abangena le ndlela ke ababefundiswa ke ama mentor noma abantu abanolwazi olunzulu abaseva njengama teachers nama guides. Initiation ejulile ke uma umazi baba uCredo Muthwa uyazi ukuthi ngaphambi kokuba anikezwe lolu lwazi ake sesixoxela lona kuma video thina sesiwabona la ka TikTok kwakudingeka ukuthi approve ukuthi ngabe uyafuna ngempela yini ukuzazi lezi imfihlo eziphathelene nomhlaba esiphila kuwo nomuntu nokusebenza wakhe ngaphakathi kanye nezinkanyezi la agcina khona esengena eba initiate kwathiwa akadla umuntu ekade osenensuku ezintathu encwatshiwe nangempela wamudla ukukhombisa ukuthi mina ngiyakulangazelela lokho ngifuna ukuthi ngikwazi lokho ngoba uyakuzwa kuyemathanjeni yakho ukuthi khona into wrong la mina ngiyazi ukuthi ngumuntu ohlukile ngizalwe ngumuntu ohlukile kodwa ukuze ngilithole lolwazi phela ngeke ngivele ngivuke sengilwazi njengoba nawe ungeke uzuvuka usuwazi umthetho wendalo uzothola uncele komunye umuntu bekuthiwa ke dala awukwazi ukunikeza ama pearls kwiswine lokho kusho ukuthi unikezwa ulwazi olujulile olunzulu oluphathelene nezimfihlo zomthetho nokusebenza komuntu nomthetho wendalo nezinkanyezi lokho mawukwenza ufana nomuntu ojikjela ama pearls noma ama pearls njengoba ukwazi ukuthi a precious kangaka athatha njengezinto zokuzihlobisa eziseqopheleni eliphezulu ayabiza ama pearls kodwa wathatha wanikeza ingulube lokho esikwenza la ka TikTok kwabanye kufana nokuthi sinikeza sithatha ama pearls into of high value sinikeza umuntu ongazange ziyazakhetha nanokuthi njengoba mina njengoba ngila ka TikTok bengade ngihleli leni ukuthi ngiyafuna ukwazi wona ngalomthetho wendalo yebo i-law of attraction ikuzisile la kodwa abantu bakudala bebengakwenzi lokho ukuthi bevele befundise nombani lezi imfihlo zendalo besixoxelwa umqondo ojulile kwazi ukuthi yebo ngesikhathi esilungile uyoyiqonda leyo nto kodwa ubungavela ufundiswe nje noma uvela unikezwe kuthiwe nombani nalo ulwazi ngoba iningi lenu lizothatha futhi namanje lusebenzise lo lwazi ngendlela engalungile. Usuyazi wena ukuthi kusoma business ukuze abantu beze bezothenga fanele ngenze lokho enqondweni yakhe intention yakhe ebalekile awukwazi ukuyiqambela manje iuniverse mangithi funda ama symbolism ukuze uzokwazi ibusiness lakho libe ne clientele libe ne flow of currency kusebenzise umthetho wendalo lokho akusho ukuthi ngokwazi kwakho lo mthetho wendalo wena bese uyayi-inventa leyo nto ngoba niyakwazi ukwenza kanjalo futhi nizokwenza kanjalo abanye benu funda umthetho wendalo ufundele izinto noma izenzo ezinhle zokukhanya not ezobumnyama kwakwenzela lokho ke singafani manje kodwa sisukile ke kuleso sikhathi sonyaka sokuthi asafani nakudala ukuthi ulolo lwazi lwalinikezwa abantu nje abantukazana manje sesenikeza lolu lwazi ngoba mina sengibulelekile ngalokho esengikwazi fanele lokho engikwaziyo ngikukhulume ngoba ngendlela esisebugqeleni ngakhona awukwazi ukuthula uyazi solution yeinkinga zabantu awukwazi ukuthula angisho ukuthi nesolution yeinkinga zakho kodwa lolu lwazi enginalo ngiyazi ukuthi mina lungisebenzele ngaphuma ebugqeleni ngaphuma gelekeqe angithi nina uJesu uyanibamba uthi gelekeqe uphume gelekeqe ezonweni uphuma gelekeqe ezonweni ke la ngoba awusakwenzi lokho kubi ngoba uyazi ukuthi uwenza okubi nakuwe sekwenzekile
futhi i-universe awukwazi ukuyiqambela amanga noma uyipretendele. Lokho kuyi-intention yakho, i-universe iyakwazi. Uyalifihla wena ipeni, uyazi ukuthi usibani uzofika ezolifuna. Uyamfihlela nje just nje ukumlaya, kunakhona ezokuyethi nje ugrounda kancane, umkhipha ukusa. Lo cause and effects, njengoba wenza kanjalo akakuboni lokho, uthule futhi njengoba ukwenza, kodwa khona okubonayo. La mandla amakhulu lawafana nale gravity le ungayiboni, kodwa esebenzayo day and night. Umnyama noma kubovu, umhlophe noma umnyama, umlungu noma uyindiya noma umZulu noma umXhosa, same principle. Awudingi igadi njengoba sesila, udinga ukuvula inhliziyo yakho ukuthi nampa abantu bayafundisa. Awuzuba ngisho nanegadi ukuthi hayibo lo uthisha wami, lo uthisha wami. Ngoba wonke lamandla akhona kuwo wonke umuntu, akekho umuntu la ongcono kunomunye umuntu. Kuukuthi nje siseyigabeni ezihlukahlukene ngokuvuseleleka. Uzothi nawe uma ngabe usuvulekile amehlo akho kamoya, ube uqandu labo yobuhleli nabo, ubafundise kube hayi ube uthisha. Njengoba nikhona vele iningi lenu nithule ningasho lutho, ninga create content la nizoba ama consumer e-content. Ani place position yenu nama porn ku TikTok, ani place position yenu yokuthi ake ngicreate something. Ube i-creator, ngoba kwathiwa manje uma uyi-content creator usuyithatha lento usuyenza uyihlanganisa noma slay queen nobani, kanti no, uplace iposition yakho nje in the world of TikTok. Uyasho ukuthi mina ngifuna ukuba yilokho kule mhlaba waka TikTok. Siqhubeke-ke, initiation process is regarded as a sacred act. Kuyinto ejulile. It is a required passage through a second birth, and those who achieve this elevated state are known as twice born. Twice born. Kusho ukuthini lokhu na? Ukuba i-initiate ungene lolo hambo ufunde ngalezi zinto ezazenziwa eziphathelene ne-occult knowledge, okuwulwazi olufihliwe olmalungana nomthetho wendalo nokusebenza komuntu nengaphakathi lakhe, lihlobana kanye nezinkanyezi nalokho kukumkhathelibe. Namandla ke lawa amakhulu adale konke. Wena mangabe usungene lendlela, kusho ukuthi uthatha lendlela ekuhambisa emgudwini ejulile la ozofika ekuzalweni kabusha. Ukuzalwa kabusha yini? I give my life to Christ. Cha, akukona ukuthi uphamisa isandla yesontweni uyoyinikela. Angikhathali ngabe kukaShembe noma kuseZayoni noma kuse-Assemblies of God. Angikhathali noma kuse-Methodist noma kuphi, awuhambi uyozinikela. Awamukeli Jesu la. Awamukeli umuntu ongaphandle ukuthi uyena othandaza kuye, uyena obusayo, uyena ozokuxhumanisa, ngoba wena ukwazi ukuxhumanisela. Awuxhumaniswa uAllah, awuxhumaniswa umuntu. Lokho kwenzeka kuwe uzalwe kabusha. Yini ukuzalwa kabusha? Ukuzalwa kabusha ukushintsha kwakho from indlela endala ungene endleleni entsha yokucabanga. Ngibe deep ke lapho, akusho nje ukuthi umuntu omfundisi uzothi ya vele phela sihlezi sisho kanjalo ukuthi uyashintsha, njengoba lo kade sino Pastor L la ensukwini. Ukuba umuntu ozelwe kabusha kusho ukuthi lo left hand side wengqondo yakho osebenzisayo 10%, lo logical mind njengamanje usebenzisayo uyaphuma kuye, uye endleleni entsha yokucabanga yokungena ku right hand side yengqondo yakho, la okuhlele khona u90% womqondo wakho nokujula kwawo, okwazi ukwenza izinto ezifihlakele ngezindlela ezingezona ezaleli. Uzukubona empilweni yakho ukuthi khona into eyenzakalile, kodwa uyabona ukuthi la i-divine intervention, akubona nje amandla ami la. Ukube nje la mandla amakhulu angikhathathi wabiza ngani uzothi wena ukuba uNkulunkulu bengekho la ngabe
angikho la. Ngabe uJesu kuba uJesu bengekho ngabe angikho la kusho wena. Ila osuthephe khona on your 90% umane ucobhoza kodwa uphinde ubuyele uze ngala. Njengoba ubona abantu umuntu ohambe yosindiswa athi ngenxa yokuthi ngisindisiwe impilo yami ishintshile. Usuka kanjani ke from u10% uye ku90% from left to right brain uwele iJordana ufika kanjani? There is a process yokufika lapho. Yebo iningi lethu nami ngangena kuleso sigaba ngingazi ukuthi kwenzakaleni kodwa ngokuhamba ngaba ne revelation ukuthi ngisukile from ngayibona ngisho nami indlela yami bengiyona bengifana nje nawo wonke umuntu okholelwe ebugqileni makuzophela inyanga nayo indali yakaSpana indali yaka Pick n Pay ngiyogrossa ngibona lokho yonke. That's a slave mentality where you are given ama options of all unhealthy foods when utshela ukuthi uyasave kanti you are not. Uphuma ka left uye kwa right hand side wengqondo yakho. Sikhulume ngokuthi yazi inyanga ukuthi laphi ngokwezigaba zenyanga. Njengoba ingena inyanga izungeleza wonke ama zodiac sign. Njengoba izungeleza ama zodiac sign yazi ke wena ukuthi inyanga izongena nini kweyami zodiac sign kule nyanga. Ungena kwenyanga kwi zodiac sign yami kukhiqizeka iChristos oil la phakathi engqondweni yami iyahle ngomgogodla njalo iyohlala u3 days lapha ya. Nokuyile ndaba okuthi uJesu wafa wahlala ethuneni ngosuku lesithathu wavuka. Ngosuku lesithathu lamafutha mangawamoshanga ngokwenza ucansi nokuyithokozisa ngawedwana ngokuphuza utshwala nokudla idakamizwa ngemicabango emibi nokungayenzi meditation nokukhuluma njalo azofa lamafutha mangabe ukwenzile lokho. Maungakwenzanga lokho wawavikela wawasave. Wena wabona umuntu osindisiwe ongasezuphi mosha phela lezi nto ngithi awusamasturbate nje obusindisiwe usubona ukuthi uJesu uyakubona. Anyuke lamafutha ngosuku lesithathu eze la ebuchosheni bakho kancane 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 kancane. Ngeke uzuthi yabona ke this month na kanjani ikhundaleni yami yanyuka na kanjani. Kuyokwenzeka kancane ngoku-apply kwakho umthetho wendalo mentalism ngoba usuyazi njengoba uhlala ku meditation manje ube kulimi lakho la usuyazi ukuthi leyo process iwukusiza lamafutha ukuthi enyuke njengoba uhlelo meditate nje wena kulo 3 days uzilile ukudla kahle uyayigcina ngeke ufe ngokungalenza ucansi 3 days uyayigcina wazi kahle ukuthi leyo nto ayinto ongeke uyibone ngamehlo enyama kodwa into oyenzayo it's a ritual spiritual act oyenzayo ngokukholela ukuthi lokho engikwenzayo kunomthelelo othize. Uzohamba ubone kovele one day uyoyibona ukuthi konke lokho bengelona izelezi. Njengoba ukufunda kwakho ula sifunda siqhubeka umthetho wendalo akulona izelezi. Uyokufunda ikona ukuzalwa kabusha lokho twice born. Ukuzalwa kabusha ula wazalwa wakhula wayingane wokhula ngo left hand side of your brain ngoba ilona lolobo lifakwe esikoleni. Ilona lolabalikhuthazayo ngisho namanje ususebenza. Uzalwe kabusha ke uphila hayi usufile. Uzalwa kabusha la njengoba uwena la ushintshe uzalwe ube umuntu completely different ongasafani nalo obuyena. Ikona kuzalwa kabusha ke lokho akukho okunye ikona kuzalwa kabusha lokho. Only those who successfully completed the rigorous journey and attained the second awakening could truly fathom the mysteries of the self within the operational realm. Njengoba ke nazi ukuthi kunzima njengoba sikhuluma la hayi ukuthi ngoba nganithembile. Njengoba sikhuluma la siyakhuluma ukuthi imicabango yakho imizwa yakho nezenzo zakho mayihambiselana mawuzothi ugcina umthetho wendalo. Kodwa wena ucabanga okunye uzizwe ngenye indlela kuhambisane lokho kodwa izenzo zakho zibe okunye. Isibonelo ongifuna ukuthi ungasikhohlwa ilobu bugqilo obuphilayo. Uyazi ukuthi siya enslave. Usuya understand ukuthi ugovernment enslave kanjani. Mhlawumbe uka understand usayicosha kancane ukuthi yakona ngiyabuza umthetho wendalo manje umthetho wendalo uhlangana no government ngempela uthini lo sisi.
noma uthi le ntombazana bezobususho kanjalo phela ungeya ngimdala kabi mina 37 years mhlambe this year ngizona 38 ngiyadlala yes angidlali ngalokho but angikho mdala I'm just njengesihlahla angibi old njengani celebrate ama birthday mina ngi celebrate birthday ngoba ngiyazazi ukuthi nje ngiyakhula ngewisdom not ngosiqo 38 years old inzima lendlela abazobe bebizwa ngalowo ama initiates abazokwazi ukuqonda umthetho wendalo nokuthi usebenza kanjani ngoku experience empilweni zabo ngoba inzima bo lendlela akukho lula okoqala ukumeditate okoqala nje ingqondo iyakuhlula ngoba ingqondo iyayithanda ipattern nento esijwayele uzokuhlulwe nje isikhathi semeditation lo 15 minutes nje ukushaya ukukhiphe nje uthi hayi ngizobona kusasa uthi hayi ngizobona kusasa uyibo lobo mzima bendlela lobo uthi usukhona lapho usufikileke kwimeditation ukuhlulwe na ukudla ngoba phela le taste owayikhanda over many years yokuba addicted kangaka awusakwazi ukudlula iphunga la KFC lingakunukeli kamnandi lithi nje angifaki nami ungehlise ngomqala sekuwena nje ohlulwa ukudla ibubunzima bendlela nobude bendlela lobo izinto okufanele ukuthi uzenze uzama ukuyijwayeza umzimba wakho izimo ezintsha zokwenza izinto kufike esigabeni la usuyabona ukuthi ngempela ayikho lento lengiyenzayo la angikhwithe nje lobugqila bonke lobo uvele ufikele ukwesaba lokho vele obukhuliswe ngakho from young usatshiswe ekhaya ukuthi make nje umthetho awulalela uyashawa isesikoleni uyathethiswa make awenza ukuthi uyafeyila make uyathethiswa emsebenzini make awenza ukuthi uya underperform awuyithola ibonus yonke nje ifiye la usazoke nje uhlulwe izinto ke ezikuwe ngaphakathi uhlulwe ingqondo yakho uhlulwe umzimba wakho lezi insuku bengithe abantu asoke sibheke ukuthi ekseni mavuka kulezi insuku yini into oyicabanga ngifuna ningitshele mase sixoxe sengifunda ama comment ukuthi ngabe uyakwazi ukunothisa umqondo wakho nokuthi uzowuqala kanjani ukulawula umqondo wakho mawusavuka ekseni ucabanga izinto eziningi okusho ukuthi umqondo wakho usasabalele yonke imiqondo yethu yasabalala mazivuka ekseni kodwa fanele ube naleyo ability yokuqoqa umqondo wakho ngoba usuyazi ukuthi njoba ngivuka nje ingqondo yami isavulelekile leyo theta state womqondo wami wokufaka kumgodi we subconscious mind wokwenza izinto zami zenze ngalendlela engiyifunayo uyafaka kulo yamgodi ngokufaka imicabango emihle within the 15 minutes wokuqala usavukile usazohlulwa ukungayibuki ifone for 15 minutes uvukile uzama ukudiscipline ingqondo yakho ubude bendlela nomzima bendlela leyo ngoba la yilabo abakwazi ukwenza zonke lezi zinto ezinzima abazofika ekuqondeni lokho engikhuluma ngakho nama ngakafiki kukho konke ukuqonda kwezinto ezikhona kodwa eziningi njengoba ngila ngikhuluma nawe sengiyazi ukuthi nginayi personal experience yikho nginesibindi sokuza ngizokhuluma ngalokho ngoba ngikwazile ukukwenza okuningi kwako angakafiki la kufika khona kuseyindlela nje futhi angikake zufika base siqhubeka ke kanti bengifunda phi initiation is not the end of the journey but the beginning initiates are expected to continue their study and practice within the occult mysteries deepening their understanding and attaining mastery of principles which principles lawa ama principles esikhuluma ngawo principle of mentalism principle of correspondence principle of polarity, principle of rhythm, principle of cause and effects, principle of gender, principle of ini lengikhohlwayo kodwa sofika lapho yiwo ke lama principle aku njengoba uthi wena usufikile ke mhlambe usuphumile ecabangeni ngalendlela obucabanga ngayo dala lokho kusuke kungakumakha ibeginning ye journey yakho uyaqala ke journey yakho ke manje usekuningi ngoba nazo izifundo ozoyifunda la mhlamba uzuyiqeda kule lifetime mawusubuya reincarnate isoul yakho isingene in a different body ama conditions azobe ehlukile engasafani nalama conditions mhlambe mase ngifa la sekufa lo mzimba lo phila ngoba umoya wamawufi sewuphuma
umoya wami mhlambe ku next lifetime angisezuzalelwe eMsinga, mhlambe sengizozalela kwenye indawo ethe ukuthuthuka. Ngingasho ukuthi eMsinga kuthuthukile, ngingaweyi uMsinga ngoba kukithi. Sengoba endaweni nama conditions nama lessons wami ngisho umndeni esengiukhethile leso sikhathi sekuhlukile, akusafani nala engizalelwe khona la engisazofunda khona ama lesson ngibe nomndeni onenkinga lo wazalwa. Kodwa ke kobe sekungcono, okusho ukuthi le ndlela usuku usaqala konke, usuku usazoqala ukustarta from A. Yila uzobona khona ukuthi hayibo yonke leminyaka ngempela ukube ekhaya babe ngifundise ngomthetho wendawo nalama principles ngisukela ngiseyingane, ngabe ngikuphi namhlanje ngokwempilo. Kodwa kunalokho ngathathwa ngayofaka esikoleni, ngathuba nje esikoleni. Kanti yonke leminyaka 35 years wempilo yami ekhandwa nje isigqila. Ngiuspende u35 years wempilo yami ngiyisigqila. Uyisigqila kini, uyisigqila esikoleni, uyisigqila emsebenzini. Ngale ndlela le isystem ekufuna ngakhona. Hayi. Bonga nje ukuthi sesiphumile bakwethu, hey. I-occult ke, occult organizations and traditions have cooperative, angisaboni ke lana, anama structures with different levels or degrees or initiates. As initiates progress through these levels, they gain access to deeper knowing and teachings. Njengoba angazi ukuthi ulwazi lwenu lunjani malungana ne-masonry. Ama-masons aze afike ku 33 degree yokufunda. Ama degrees ke khona kube khona ngamahlelo kancane uma nunyuka. Njengoba ngisho nala enkolweni, inkolo inawo amaqiniso, kodwa inkolo i-exoteric, futhi inkolo ayi-interpretwa ngalendlela okufanele bayi-interprete ngayo. Labo bantu kusho ukuthi banayo i-understanding yokuthi kukhona i-higher power. Okokuqala, abantu abakholwayo ba good ek-understanding i-higher power. Ukunomuntu ongakaze azalibhade esontweni, umuntu ongakaze azalibhade esontweni uyadoubt, ngisho ukudoubt ukuthi kona lo nkulunkulu ukhonani ngempela. Umuntu okholwayo definitely sure, sure ukuthi khona le higher power, which is good, into enhle 100%. Obese kuba kubi ke ilezi imfundiso ezamanga ezidukisayo ezisetshenziswa yibo abantu be-occult, labo ama dark occultist, njengoba ba create religion. Base befihla imfihlo benza ukuthi i-belief system noma inkolelo zabantu ezithinta imizwa kube izona lezi elahlekisa, njengoba silahlekile kangaka. Njengoba umuntu ogwinya uJesu engafuna ngisho ukudla aphume ayeke ukukholwa namhlanje ngenxa yokuthi uphikisana nento le akakholelwa kuyona, ngoba ithinta imizwa yakhe kujuleni kwakhe. Washo glory hallelujah hallelujah, useba emotional esontweni. Ingakasho nje ngisashiwa nje leyo ngoma ngoba ithinta emotion, nokuyiyona ehambisa izinto la ku quantum field. Ukwazi ke ukuthi ikhona i-higher power yinto enhle, kodwa ke njenge-initiate uzoba negaba ozofanele ukuthi udlule kuzona. Njengoba ngenza isibonelo sama-masons, ama-masons nawo njengoba ekhona kukhona ne-esoteric knowledge ne-exoteric knowledge. Wena utshela ukuthi hayibo lo muntu uyimason, ufaka la ma-ring akhona, uzumbone nje ukuthi yabona symbolism. Ngiyababona nje abaningi la ka TikTok, abanye ama-friends wami, mutual friends, abanye bakhona ngisho ku-status ku TikTok. Umbona umuntu ukuthi uyayithanda lento ye-Freemasonry, kuukuthi nje akazi ukuthi isebenza kanjani, ngoba yena uyitshela ukuthi ama-Freemasons yibona abantu abama-elite, ukuthi njengoba bama-elite nje la baphethe le matrix, yibona abashaya imithetho, yibona abalawula i-society. Okusho ukuthi nami manga-associate, ngoba i-ego phela leyo, i-ego ithi mangifake le ring hayi bazovele bangibone ngazo nami ngiyimason, yabo phela mangiyimason, yabo ngisemgangathweni ke lapho. Kanti just uyi-Freemason ngokufaka i-ring, awazi lutho ephathelene ne-masonry nama levels nama degrees akhona.
Mawusufika ku-33 degree yila usuthiwa usufika khona usupurifyile we usushintshile wenza izinto ekufanele ukuthi uzenze. Ama-Masons sometimes uya-recruiter, utrain abantu for this nalokhu ziningi izinto ezenziwayo ejulile esongena ngazo mase senza lezo yifundo. Angikaze ngize ngibe yona ki-Mason, kodwa ngifunda nabantu abake bangena kwi-Freemasonry in deep detail. uMark Persio uyena futhi ongifundisile kakhulu nge-Freemason. Nawe ungafunda kuye, ungalindi ngisho nami ukuthi size sifike kuleso sifundo ukuze uzoyifundela. Kodwa lezi zinto enzenzayo ukuthi ufake lokhu fana nalemgexo leni ifakayo, kuseyiyona i-association efunwa yi-ego. Uyazi ukuthi kukhona ukukhanya lapha ya, kodwa within lokho kukhanya kukhona ubuhle nobubi. Njengamanje ke njengoba ama-Masons amaningi ephethe ububi, elawula esebenzisa inventer i-symbolism, inventer i-natural law for their own benefits. Kodwa ke asigxeki la, siyakhuluma nje, siyabonisana ngokwezibonelo. Kanti ke futhi u-33 degrees njengoba bewusebenzisa nje, niyazi ukuthi ukushintsha lokho kwento from liquid to another state. Mase kushisa amanzi esefika ku-33 degrees ila eseshisa khona Fahrenheit kodwa hayi Celsius. Fahrenheit. Njengoba thina sibaningi la eAfrika sisebenzisa uCelsius, eAmerica basebenzisa ama-Fahrenheit ukuze bazo accommodate lokhu kushintsha from izinto from the physical to spirit world. Usushintsha state obuyisona. Once wangena ku-33 degrees Fahrenheit usuyashintsha, usuba yenye into, usuba yi-vapor kade uyi-liquid mawamanzi. Umuntu physical usuyasuka ku-physical self usungena ku-spirit world. Secrets ke lawo. Bese ke sesidlula nje, these schools often maintain strict confidentiality about their teachings and practices to ensure its safe handling and for the self-preservation of the power differential between those who hold the occult sciences and those who remain ignorant of it. Thina ke silaba ebesibukwa njengabantu the unbegun, abangakayiqali indlela, ngoba besakhetha ukuthi nje siyithulele nje singawazi lo mthetho ukuze bayigcine imfihlo ke lento bebeyigcina imfihlo bengayikhulumi ngenxa yokuthi bafuna ukuthi libona njengabantu abanololwazi kube yibona abanamandla ukunalabo abahlala bengenalo lolwazi. Njengoba besingawazi umthetho wendalo, angithi besibone ngazuthi nje konke nje asina choice, yini into engayenza Nkosi yami, ngazela lo mhlaba nje kufanele ngenze okwenziwayo. Kusho wena ungakawazi umthetho wendalo, kodwa manje ngoba usuyawazi umthetho wendalo, uvala la, uvulela, usebenzisa umthetho wendalo, kuye ukuhamba ukukhuluma indaba engathisho waste ama forces wakho. Usuwenza ususattle ngisho entweni ezincane. Usuyazi ukuthi njengoba nje ngino 100 rand ngihalela ukuthi ngathenga into lento engiyifuna ibiza 100 rand. Usuyazi ukuthi i-currency ne-language e-universe is flow. I-flow. Mangifuna into ngiyihalela okusho ukuthi ngiyayithenga ngoba ngiyayithemba i-universe nge-flow ukuthi kusasa ngizoba provided. Uyaphuma ekutheni lo 100 rand ke usuyongibheka nje koze kuphela iviki, noma iwana ke sengibheka ukuthi wena ngizophila ngakuze kuphela inyanga. Kusho wena ngoba ngithi awuwazi umthetho wendalo. Wena usuza impela manje, hayi wena wedwa, neningi labantu basemphakathini. Makufika umuntu nje kini anisamphakela isidalo, ukudla kuyabiza kabi nje, nize nisho hayibo abengasahambi nokuhamba impela kushuthi ulambile usefuna ukudla. Kusho wena umuntu omnyama ngoba awuwazi umthetho wendalo ukuthi njengoba uhoda, uncishana, ugweva, uwenza utshela i-message ku-universe ukuthi mina angithembe i-universe nge-supply,
awazi ukuthi the more unika the more ureceive, and lokho kwenzeka immediately uyenza leyo act. Imagine umuntu umbona ukuthi ulambile, usuze uyakhuluma naye seniyahleba sehambile ukuthi ubengasahambi ngani ngempela, bengasalambile ngempela, hayi mhlawumbe selambe efa impela nje, kusho nina nihleba. Esikhundleni sokuthi ngesikhathi nibona ukuthi umuntu mhlambe uyambona ukuthi uyaswela, uyadinga uzelela ekhaya, angeke ezebe nesibindi sokuzocela ukuthi hawa ningiphakele, efike ehlala kuze kudlula isikhathi imphakele umuntu ngesikhathi ebonga lokho okuncane omenzela kona. Ngisho ngabe kuthiwa itiye, ngisho ngabe kuthiwa alinasinkwa, mawungenasinkwa, ukubonga kwalowo muntu i universe